Hayi kahle namhlanje. Madoda. Hayi. Wena Sky. Esilathini. Ukhona. Uzothola phakathi. Salud. Hi. Yebo. Khona sisokho mntana. Yebo, ukhona la. Ngisizi. Awubheki unjani? Angiyaphila wena ubheki kunjani? Nami ngiyaphila. Ngiphatheleni ngophi namhlanje Valentine's? Awumesabi. Athi imfezi mnandi. Awubheki yawonga. Uthele ibhona? Uthela ipeni. Eh. Vala amehlo. Shango shunga surprise ke manje. Uyawuthanda? Uthele ibhona? Ya, wena thela ipeni. Nathi ngithele ibhona omkhulu. Uthele ibhona omkhulu kangami. Ongangani wena? Uzolalaphi? Ngathi wazi ukuthi ulala phansi, wena uzolalaphi? Nathi ngithele ibhona omkhulu khona ngizopractice kuni uma namthatha. Kanti njani umsuba isibhanqa sendoda wena? Practice ngomqamelo, yikhona umqamelo lakini. Hlanganisa umqamelo. Iqamela yani, iqamela yani. Hlanganisa umqamelo. Musuba isibhuku sendoda wena. Mangicathi ngapractice uma ngithatha umqamelani mina. Kami uthele ibhona. Hambe futhi la. Unachocolate wakho onukayo. Le chocolate. Yey! Hamba! Hayi sangifake eThekwini ngani? Hey Mr. Pin. Ba Mr. P man. Kanti baphethe diphela. Oh shit. Letha la isibara allowance. Bar allowance. Oh, zawube mtsheli bakathu lapha. Wase bangifake eThekwini labantu. Fellow couples, I hope you are enjoying your happy Valentine's. Fellow singles, I hope you are enjoying your happy Valentine's. Alone, please don't forget to subscribe to the channel. Like your face. Yeah.